Kukhangeleka ngathi ababesakuba ngamalungu eDA uMnumzana Mmusi Maimane noMnumzana Herman Mashaba bangahamba iindlela ezahlukeneyo okwangoku. uMnumzana Mashaba ukrobise ngelithi angasungula iqela elitsha lezopolitiko kungekudalanga. I want to say, God bless you. Ukwesula kwalabaholi kwi-DA kwaqala amahlebezi ukuthi uHerman Mashaba kanye noMmusi Maimane bazoqala iqembu elisha labo lezopolitiki. Kodwa kubuya sengathi labaholi abakhulumi ngazwi linye mayelana nokusungulwa kwaleli qembu. I think the only way we can change the political direction of this country, that basically means you've got to go into that political battlefield, but obviously go there with a new offering. Kodwa uMaimane uthi akakazovula iqembu okwamanje kunalokho zoqhubeka nomkhankaso wobumbano. We are building that movement, and we are not ignorant to the fact that in future we may very well have to contest elections to be able to finalize that change. But for now, let us build a movement of all South Africans. Kanti uyakuphika ukuthi lokungaboni ngasolinye phakathi kwabo kungenxa yombango wobuholi baleli qembu. Herman Mashaba, I'm very keen to work with Herman Mashaba. I think his contribution is immense. And ultimately, we have technical teams that are working to try and work out how we can collaborate. Kodwa ke kunongabaza ngaleli qembu. I'm very skeptical of anybody's ability to form a political party and be successful in this country unless they have strong networks on the ground. Njengoba uMaimane esabheka ikhaya elisha lezopolitiki, uMashaba yena umile ekutheni uzokwethula iqembu lakhe elisha ngoNhlangulana. Nginqanqoba Mchunu wezindaba ze SABC eGoli.